Niyakungibiza, niye ukukhuleka kimi, ngiyakunizwa. Siyakwamukela kumnikelo. Incwadi kaJeremiya isahluko sama-29, ivesi le-12, inikeza isikhumbuzo esinamandla sokuthi, kungakhathaliseki ukuthi izimo zinjani, uNkulunkulu uhlale ekulungele ukulalela. Ama-Israyeli, ekudingisweni kwawo, abhekana nobunzima nokudumazeka, futhi abaprofethi bamanga bazama ukunikeza ithemba lamanga. Nokho, isithembiso sikaNkulunkulu sasicacile, babengaphendukela kuye, futhi wayekuzwa ukukhala kwabo. Ngendlela efanayo, simenywa ukuba sibize uNkulunkulu ngezinhliziyo eziqotho, ikakhulukazi lapho ukuphila kuzizwa kungaqinisekile. uNkulunkulu akathembisi ukulungisa okusheshayo noma uhambo olungenabuhlungu. Kodwa uyasiqinisekisa ukuthi uyalalela futhi uhlala esisebenzela ukuze kuzuze thina. Kulula ukuphazanyiswa umsindo wezwe noma ukuncika kokwethu ukuqonda, kodwa uNkulunkulu usibizela emthandazweni nasekufuneni intando yakhe. Ngomthandazo, sisondela ebukhoneni bakhe, sizuza amandla, ithemba, kanye nokuthula okungatholakala kuye kuphela. Umthandazo awukona nje ukucela izimpendulo kodwa uyindlela yokuvumelanisa izinhliziyo zethu nentando kaNkulunkulu. Lapho simfuna ngezinhliziyo zethu zonke, asitholi nje kuphela isiqondiso kodwa nesithembiso sokubuyiselwa nethemba ngekusasa. Ezikhathini zokudideka, noma zokuphelelwa ithemba, siyakhunjuzwa ukuthi uNkulunkulu uhlala ekhona, futhi lapho simbiza, uzophendula. Asikhuleke. Baba wasezulwini, siyabonga ngesithembiso sakho sokulalela lapho sibiza wena. Sisize sikufune ngezinhliziyo zethu zonke, sithemba ukuthi uyasizwa futhi unecebo elihle ngezimpilo zethu. Ezikhathini zobunzima, sengathi imithandazo yethu ingasisondeza kuwe, futhi sengathi singaphumula ngokuthula nethemba osinika lona. Egameni likaJesu, amen.